Umkhonto wesizwe ngiyozuza uzophinde wabuya-ke futhi ngiphathele ezinohlonze ey'shisayo amaqabane kaMsholozi. Eyi, hhayi nkabi la, selibangiseleke umhlaka 29 ukuyibona igudla kanjena nje. Igudlela nje kaleyo umhlaka 29-ke, hhayi nakhu sesifikile kumhlaka 29 amaqabane, hawu sizokonakalisa la bakwazi, awemkhonto kaMsholozi bakwazi. Ngangawina kanjani iqembu elinabantu abangaka ekungadlalwa ngathi la thina zolithatha leli ngomhlaka 29 zobe sigijima kanjena emgwaqeni simemezela sisho ngasinye sithi FIFA Msholozi simukela inkululeko yabo. Kubalulekile into zibafethu silwele indaba yenkululeko yethu ngoba manje ngeke sikwazi sisebenze kangaka thothi sisebenzele izeleze. Mina-ke elikhulu ngile ngihlezi ngisho ukuthi thina njengabantu abasha kubalulekile ukuthi le ndaba siyithathele phezulu. Ake ngidede kunalo iqabane lami ngithi lana-ke emakethe eChesterville Rank, mawazi iChesterville Rank ngaseClermont Rank ziyakhala uze khona udriver uyadayisa uzogibela ukhona nje la emakethe uthuma-ke na-special vote sikhona nazo-ke njengoba ubona hayi province phethe province kodwa wesizwe province sinayo la kuningi-ke nje kuyenzeka nje banibona la amaqabane ayafika azosebenza abazosilekelela ekuthenini senze isiqiniseko sokuthi akekho umuntu ongakwazi ukurejistela i-special vote. Kuyashesha-ke kuthatha isikhathi esihle, within 5 minutes we are done. Asisichithe isikhathi, ziyakhala kuyashesha. Umkhonto wesizwe 29 May sivotela umkhonto. Makhomanda amagwala